Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka isihloko esibalulekile lapho sizokhuluma khona ngezimpawu ezingabonisa ukuthi uNkulunkulu angase angafuni ukuba ube nomuntu othile. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu usebenzisa amaphupho, izibonakaliso kanye nezimpawu ukusiholela endleleni efanele. Futhi kubalulekile ukuziqaphela lezi zimpawu. Ubudlelwane buvame ukuba izipho ezinhle eziletha injabulo, uthando kanye nokuxhumana ezimpilweni zethu. Kodwa kwesinye isikhathi uNkulunkulu nohlelo lwakhe ngalowo nalowo muntu, futhi lokhu kungasho ukuthi ubuhlobo obuthile abuhambisani nentando yakhe. Ukwamukela lokhu akulula, ikakhulukazi uma sichithe isikhathi esiningi, imizamo kanye nemizwa kumuntu othile. Kodwa uma uNkulunkulu engafuni ukuthi siqhubeke nobuhlobo bethu, uyothumela izimpawu ezicacile ukuze siqaphele ukuthi sekuyisikhathi sokuphuma kulobo budlelwane. Ake sibheke-ke izimpawu ezingabonisa ukuthi uNkulunkulu kungenzeka ukuthi akathandi ube nomuntu othile. 1. uNkulunkulu ubavumela ukuthi bakulimaze. Empilweni kwesinye isikhathi uhlangana nabantu abakulimazayo ngokweqile. Kungaba umngani omthembile noma othandekayo onikele inhliziyo yakho yonke kuye. Uma umphatha kahle, wena uthola ubuhlungu kuye. Khumbula, akukho okwenzeka ngaphandle kwesizathu. Kwesinye isikhathi, uNkulunkulu uvumela izitha ukuthi zikulimaze ukuze akuxwayise ngendlela okuyo, kanye nabantu ohamba nabo. Futhi kwesinye isikhathi, uzibuza ukuthi kungani uhlupheke kangaka. Lokhu kungenxa yokuthi uNkulunkulu kungenzeka ukulungiselela othile ongcono noma ubudlelwane obuqinile nobuqotho. Wenza uqonde ukuthi laba abakuthandayo ngeqiniso ngeke bakulimaze ngenhloso. Labo bantu bayohlala nawe kuzo zonke izivivinyo zobunzima obhekana nabo. Kwesinye isikhathi udinga ukuphuma kulobo budlelwane ukuze ukhule futhi uthuthuke. Labo abakulimazayo bangaba yingxenye yohlelo likaNkulunkulu lokukusiza ukhule futhi ube namandla. Khumbula, uNkulunkulu ngeke akuvumele ukuba uhlupheke ngaphandle kwesizathu. 2. Bazokusebenzisa ngaphandle kokubuyisela imizwa yakho nokunakekela. Kukhona abantu abeza kuwe kuphela uma bedinga okuthile kuwe. Kodwa wena uma udinga usizo okanye ukunakekelwa, uyaye ungalutholi usizo kubo. Lokhu kuyisixwayiso esiqinile esivela kuNkulunkulu. Ubudlelwane bangempela kumele bulingane. Kuyaye kwenzeke-ke futhi uzithole wena usuwenza konke, balindele kuwe konke. Njengokuthi nje, kumele kube nguwe oxhumana nabo, kumele kube nguwe olandela imithetho, ibekelwe wena nje kuphela. Kumele futhi kube nguwe olalelayo, wena awunazwi kulobu budlelwane. Kumele futhi kube uwena onakekela ngakho konke, kodwa wena awutholi lutho. Kuyaye kwenzeke-ke futhi ukuthi lapho uma kumele kwenziwe izidingo zabo kuhle, kodwa mangabe kumele kwenzeke ezakho, kubonakale ukumosha okungenasidingo. Okunye-ke futhi kuye kwenzeke kube uwena ohlezi nje usephutheni. Alenziwe yibona bayaliphika noma baliphushele kuwe. Ligcine-ke selithwalwe uwena ube ungelenzanga. Nawe futhi uze ubone ugcine usuzisola. 3. Amaphupho nezibonakaliso.
uNkulunkulu uxhumana kakhulu nabantu ngamaphupho. Kuyenzeka ube nesibonakaliso noma iphupho elivela kuNkulunkulu liyisixwayiso ngobudlelwane okubo. Lapho-ke kumele uzinike isikhathi ukhuleke kuNkulunkulu ezokubonisa indlela. uNkulunkulu uthanda siphile impilo emnandi enokuthula nenjabulo. 4. Ukungamesabi uNkulunkulu. Olunye uphawu olukhulu oluveza ukuthi uNkulunkulu akafuni ube kulobo budlelwane ukuthi uma lowo muntu onaye ebudlelwaneni engamesabi uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu nokuqonda ngaye kuyisisekelo sokuhloniphana nokuthandana ebudlelwaneni bonke. Uma umuntu ehlonipha uNkulunkulu, uyakwazi ukuhlonipha abanye abantu. Uma umuntu engamesabi uNkulunkulu, angeke abe nenhlonipho eyanele kuwe. Lapho-ke, wena awubi nakho ukuthula ngaphakathi kanye nenjabulo, okuyizinto ezibalulekile ebudlelwaneni. Okusho ukuthi, uma lezi zinto zingekho noma zishoda kulobo budlelwane, kungenzeka uNkulunkulu akahambisani nabo lobo budlelwane. 5. Ukuqhelelana noNkulunkulu kanye nokukhanya kwakhe. Uma uzwa sengathi ulahlekelwe ukugxila ekuxhumaneni noNkulunkulu, sekuyisikhathi sokuthi uqaphele. Abantu abakuqhelelanisa noNkulunkulu abakuhlukumezi nje kuphela ekukhanyeni, kodwa bakuholela ebumnyameni. Uma uzizwa ulahlekile futhi uqhelelene nenkolo yakho, uze uqhelelane nanokukhuleka, kwenzeke-ke futhi kwesinye isikhathi uzizwe usucindezeleke ngisho ukuya enkonzweni, ngezinsolo zokuthi ungase uhlangane nabanye abantu noma izindlela nje zokuthi uphazamiseke kuNkulunkulu. Lokho-ke futhi nakho kungaba yizimpawu ezinkulu zokuthi uNkulunkulu akabuthandi lobo budlelwane. 6. Ukuhlupheka okungapheli nesiphithiphithi nje, namhlanje ilokhu kusasa okunye futhi. Lokhu-ke kuyaye kube nokuphikisana okuqhubekayo ngezinto ezincane nengxabano engenasidingo, kanye nje nezinkinga ezingapheli. Uma lezi zinkinga ziqhubeka, kungase kube yisikhathi sokuthatha isinyathelo, uzame ukuhosha izinyawo, nokuthi-ke uke uhlole kabanzi ngohlobo lobudlelwane okubo kuwo wonke amasayidi. Ngakho-ke kubalulekile ukuhlola lezi zimpawu ezincane bese ucela uNkulunkulu akukhanyisele. 7. Impilo yakho ishona phansi noma ime. Kuyaye kube nezinkinga eziphindaphindekayo, kungayeki phambili noma kungabi nampumelelo. Kube nokushona phansi ngokwezinga lempilo, ngisho nasezimalini kuyaye kungahambi kahle. Lokho-ke kungaba yisixwayiso uNkulunkulu akubekele sona. Akafuni uhlupheke, kodwa ufuna ukukusiza ukuthi uphume esimweni esingesihle, ngoba yena unezifiso ezinhle ngawe. Akabufuni ubudlelwane obushonisana phansi futhi obuphazamisa impilo yakho. Angavumela izinkinga nezinselelo ukuze uqaphele ukuthi udinga ukushintsha indlela ohamba ngayo. Kubalulekile ukuthi ulalele futhi uqaphele lezi zimpawu. Uma uzwa sengathi impilo yakho idonseleka phansi, thatha isikhathi sokuzindla futhi ukhuleke. Cela kuNkulunkulu ukuthi akukhombise ukuthi ngabe lobudlelwane yibona yini obudala izinkinga obhekene nazo. Kwesinye isikhathi, ukuphuma ebudlelwaneni obungalungile kuyisinyathelo sokuqala sokuthola impilo entsha egcwele izibusiso. Ungesabi ukuphuma ebudlelwaneni obungenampilo. Lalela, themba futhi ulandele izindlela zikaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala enohlelo oluhle ngawe, futhi uzokuholela ekuphileni okuhle okunezibusiso nenjabulo.
Siyabonga nisale kahle.